I'm sorry, ma'am. We managed to save the child, but then we couldn't save the mother. Like her high blood pressure was very high. Kanjani Nkosi yami? Kodwa yenzakala kanjani into enjengalena kumina? Oh wamntwana umama kekho uyothengisinkwa asidla ngemini inja kagogo iwadlila masi. Bajabulile mntanami, enza phela ufunda uqede. Siyaphela phela isibani mntanami, seloko wena ufunda. Hawu phela mina gogo, uyangazi ukuthi ngisiqenqe seklasi. Ngifuna ukuthola o-A kuphela. Sengiyaqeda kodwa gogo. Awusheshiseke mntanami ngoba khona ngifuna ukuxoxa nawe before ngilale. Mntanami. Umuntu sekagugile mntanami. Mekwenzeka mntanami, ngidlule emhlabeni ngoba ngiyeza ukuthi insuku zami seziya ngokuphela. Ubohamba-ke uye kunyoko omncane, welama unyoko wakho okuzala mba eswini. Uyobe usuhlala naye-ke, uhlala emathekwini yena, ukuthi-ke anginayo i-relationship enkulu naye ngoba ngimkhulisanga. Wathi nje eqala ungena ebuthombeni, esethombile no-18 years, wahlala eThekwini mntanami. But ilona gazi-ke lelo onalo emhlabeni. Kodwa gogo, uzongaze ungishiye kanje. Gogo, injani impilo mangabe ungekho wena? Ngicela ukuthi uhambeke salukazi sami. Uyomjoyina uma ezulwini. Ufike ube idlozi elihleke gogo. Ungibheke, ungakhohlwa ukuthi ushiye mina emhlabeni. Nami gogo ngiyathembisa ukuthi ngiyayiphatha kahle. Ngiqinise ezifundweni zami. Ukuze impilo emhlophe ngiyithole gogo. Ngiyayiphatha kahle. Angeke ngihlangane nendoda ngiyoze ngithole umshado gogo. Zonke ifundiso ongifundise zona ukuthi ngibambelele emfundweni. Ngiyayilandela gogo. Ulale ngokuxola salukazi sami esihle. Ube muhle nasezulwini. Uphathe kahle. Bajabulile ngane yadadewethu, la kufana nokuthi ikhaya lakho. Ukhulileke nje ikini la. Lo ubaba wakho-ke lo, indoda engishade nayo. Le ingane yethu, umthibhosi, uThabo. Mase kuthi lo uNonjabulo omncane. Hawu nicishe nifana amagameni. Bajabulile noNonjabulo. Ngiyabonga kakhulu mamncane. Kuyintokozo nje nami ukuthi ngitholele ishelter la emzini wakho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ungamukele ngezandla ezimhlophe. Hawu Thabo, wavuka ekuseni kangaka? Phela mina ngijahela esikoleni. Ngizokuthola uqedile nje umatric kanti uyapi? Hayi dadewethu bajabulile. Ngithi angiphume ngikuphelezele obusemusha nje la endaweni. Ngifuna nje ukuphuma nje ngikhombisa indawo. Class, ngicela namukele umfundo omusha ubajabulile la eclassini. Nimphathe kahle-ke nimkhombise ukuthi besesifundeni. Bajabulile wamukelekile sis. Hawu, uwena lo muntu usungihlangabezile futhi. Sho ukuthi nje wena ekseni nantambama uzobe ungilandela. Uthi bajabulile kunento engifuna sixoxe la. Hayibo phela bhuti wami, nanomi yini singayikhuluma. Uyazi kumnandi kanjani nje ukuba nomndeni. Phela mina bengihlala nogogo ngedwa lapha emakhaya. Njena ukuba lana eThekwini kumnandi. Akukho kuyokha amanzi emfuleni. Yonke into ikhona la futhi sikhanyisa ngogesi. Unalisoka? Hayibo. Uthini ubhuti manje? Ngisho noma kuthiwa nginesoka, ngingaxoxela wena ubhuti wami. Cha mina ngifuna ukuthi ujabule. Phela umuntu ade egadile emhlabeni angithi usuyedlulile emhlabeni akasekho. Uyabona nje na ukuthi uma nobaba babhizi bayejolela ekameleni bayinika uthando. So nami ke ngidinga nje umuntu njengawe ngizomnika nje uthando. Hayibo, manje ubhuti uqonda ukuthini ngoba phela mina nawe siyazalana phela siyihlobo. Hayibo bajabulile.
awuvuke kuseThekwini la. Mina ngafika nobaba kulomshado. Angiyona ingane ngamamncane wakho. uThabo ngathi bekaqinisile yena. Ngathi ngiyamdinga nami umuntu ozonginakekela. Umuntu esisobhekelelana naye. Umamncane nje uhleze ethethe masethi ijobe ekamereni endodeni yakhe. Bahlezi behleli kamnandi bejabulelene. Nami ngiyamfuna omunye umuntu ozangaba okuzobe ngathi umndeni wami nje, umuntu ozongithanda 100%. Ngiyazi ukuthi ugogo washo wathi abafana angobathola mase ngitholile ngiqokile ijazi lami lobudokotela. Kodwa kwamanje ngenze njani ngoba ngizizwa ngikwiliza nje, ngicwile ebuhlungini. Webajabulile wena, uhlele emini lapho uya daydreama. Wenzani lapho? Ucamile izitsha lezi zoyiwasha, ukudla kuzoyipheka, indlu izoyiklina yona, impahla zikababa ayinobani, ezami zona, ezaThabo zona. Ubani uzonza ucela umsebenzi wona ubhizi uya daydream. Awu kodwa ma, wasumthethisa kangaka ubajabulile. Kwenze njani? Khuluma kahle ma uzokuzwa. Ngiyaxolisa mamncane ukuthi bengifuna ukuthi ngiqale ngehomework mase ngiyenza umsebenzi wasendlini. Mina ngizokhathala wena bajabulile njalo umsebenzi wesikole homework. Usucasha ngehomework wena na. Muqeda ufika uphaka indimbane zabo zokudla, uthi ijobe ekamereni uyokwenza ihomework njalo nje wena. Izongikhathaza mina le behavior yakho. Khuleka bajabulile, ngizokusiza. Njengoba ngishilo nje ukuthi mangekhona mina akekho umuntu ozokhuluma noma kanjani noma nawe. Njengoba ngishilo nje ukuthi ngifuna ube umuntu wami, ngifuna ukunakekela kuze ube right na ube nentokozo, ube nenjabulo mawula ekhaya ungalokho wathethiswa nje ngikhona. Kulungile-ke Thabo, singathandana ngoba nami nje ngiyamdinga umuntu ozoba khona empilweni yami. Singathandana. Uyabona-ke mali esinqumo sithathile ngeke uyisole ngaso. Njengoba sengikhona nje ngiseduze kwakho, ngizokunakekela, ngizokuvikela, ngizokwenza sure ukuthi ngiyakuseka noma kuphi la onenkinga khona, ukhuleke ungithinte ngiseduze kwakho. Ngifuna nje uhlale uright. Bajabulile. Mntakasisi. Uwe lo. Hayi cha bajabule kule insuku uyayithanda. Isiketi sesikole ayina sicobezele kanje. Hayi uyayithanda kule insuku. Ungaqomi-ke njalo ngoba abafana bazokumithisa. IseThekwini la vuka sithothobala. Ngiyawuthaba ukuthi ngishaya kakhulu phela. Hayi bongungishaya. Hayi bo phela uthandani nawe amaphantsha abangaka phela iphantsho losushaya. Wena ungibulala usushaya. Yakubulala phela manje. Yo. Hayi bo Thabo, wenzani pho manje? Hayi bo mntakwethu. Ufaka nje kancane, hawu kancane. Hayi bo Thabo, mina ngiyesaba. Ugogo wangitshela ukuthi angibolinde umshado, ungayinikezeli nje isithela abafana bayithathele ngaphandle komshado. Hayi bo sipractice wona nje umshado lo nesiwenzayo. Phela mina nawe sidalelene. Ngiyacela ukuthi ncinci. Hawu ma, nobaba nihamba kanjani ngoba phela omunye umntana obhale iphepha le-geometry, iphepha elikhulu kusasa. Manje hamba nje manje ubani ozomsiza? Hayi wena awusiyeke mina nobaba wakho kunama-order abaluleke kabi. Sina soze sibuye kusasa msize wena ngalo geometry. Sazini thina ngegeometry. Siyeke phansi wena. Mama, uyayiza geometry hamba kanjani? Siyayisolve x-ke manje sihamba nawe. Alright, yayiza geometry njani? Imnandi kakhulu. Asimsolve-ke lo x. Uyasolveka lo x. Msolve ma. Uyasolveka. Ngiyapela? Wena bajabulile wena. Yini engathi ngizwe umsindo womuntu nje lapho nje engathi uyavomitha. Umithi yini wena? Webajabulile ungazongihlolela ungithi umithi na. Manje Thabo, indaba esizoyithini lena? Kuyacaca phela ukuthi ngiyithwele. Naku phela ngiyaphalaza ekseni, every ekseni. Amebele ami asemakhulu nje. Ngiyabona mina ukuthi ngimithi, nami nje angizizwa kahle ngenhliziyo encane. Ini? Hayi bo ungayisho kanjalo lento leyo. Wena wazi ukuthi amantombazane ayaprevent. Phela uyakhumbula ngesikhathi sisolve x mina. Ngangitshatshazela nje ngaphandle. Hayi bo ungayikhuluma ungayisho lento leyo. Unamanga uzange wadoncula wena. Uwena ubabole ngani, wena ongimithisile. Hayi, uzokumemeza phela kangaka. Bazoze besizwe. Kumbula phela ukuthi mina ngangitshatshazela ngaphandle, ngangatshatshazi ngaphakathi. Nkosi yami,
uThabo uyayiphika lengane. Into ezothiwa-ke le. Shuthi-ke sengi-single mother nje kanjalo. Wema, yazi konke engayithule kahle. Mangibuka ubajabulile uyakhuluphala. Isiso sakhe ngisesiqala ukuqumba, yambona namabele akhe. Akamithi nje. Yazi nami bengilonga imsola mntanami. Akumbize eze la azokhuluma ukuthi le ngane le ayithwele eyakuphi. Mamncane, ungibizile uThabo ukuthi utho uyangicela. Bajabulile mntakasisi. Awungitshele le ngane le oyimithi igcwele isisu. Eyakabani? Ungangitshela ukuthi umuntu ohluphekayo. Mhlawumbe awungitshela into engcono mhlawumbe indoda enemali. Awukhulume mntakasisi. We, lo famjule. Ubezobe ibona phi indoda enemali? Ngoba uhlala ehambela namaphara lapha emgwaqeni Wema. Ngisho abangani bami bayangihleka. Bathi usisami utshatshaza amaphara. Ngidinjene sekwini. Ayi wena, awukhali igazi, ukhala amanzi nosawoti. Ngithi umithi sowubani? Yeke ukukhala ungitshela ukuthi ngimithi sowubani? Kodwa usungazukenze kanjani Thabo? Usungazukenze kanjani? Ufike uyangimithisa masungimithisa masungangizapha ukuthi mina ngibhizi namapara. Thabo ungangenza kanjani kanjalo? Kade solve X napha sifunda igeometry ngitshela ukuthi manje mina ngimithiswa amapara. Imhlola, uyabona wena ngane ekhohlakele. Yewena ngane kasisi, umuntu angaze aku-underestimate. Acabanga ukuthi ufam Julia. Naku manje usubheca ingane yami ngoba inyama ingayidlanga. Sho ukuthi next time wena uzothi indoda yami ithathele lapho yayitapela isithelo ngongemthetho. Ukhuluma uthini? Yazi ukuthini wena? Mhlawumbe kumele ngiqoqise amasakana akho. Uhambe uyophinde lapha emakhaya. Uyohlala nethuna lesidumbu sagogo wakho lapha emakhaya. Ngoba ayawusile la engqondweni, awusile la ekhaya. Hayi phela mawami. Hayi angicabanga ukuthi ungazomxoxe ekulesi simo akuso njengoba eyithwele nje mayihamba la ekhaya uzophuma shonephi. Uyosindela indodana yami wena, uyosindela yona ukuzusana umpheme okulala le ekhaya. Yobe ma ngicela wehlisa umoya. Hayi akaphili akekho right ukuthi angazahambe la ekhaya njengoba nje. Ayi sisi bengizobona udokotela ngine-appointment yakhe ukuthi ngizoshaya iscan. Sisi kuyokusiza ukuthi ukhokheke before uhambe uyoshaya iscan. Hayi cha sisi ukuthi ngangimcelile nje udokotela ngangimbhalela incwadi kudala ngoba amasenti sisi akahlangani kahle. Ngamcela ukuthi ngicela angishayise iscan mahala. Yena ubevumile-ke ngoba kudala ngabhala ngamchazela isitori sami. Bengilokhu nje ngimnxenxa wazwagcina esevumile. Ngicela ubheke lapha emabhukwini akho ukuthi akekho la bhale khona ukuthi angeke ngikhokhelwe. Ninjalo-ke ninabantwana abancane nifike nivumela abafana banimithise. Lapha ninayo ngisho nemali yokuzoskena nje. Uzozala kanjani khona nje uzokhulisa ngani ingane unje? Hawu dokotela wasubuka unomphelo nje lapho. Kanti kwenzakalani? Ngabe ingane yami right nje? Ayi ukuthi bajabulile lana ngibona ukuthi ngathi umitha ama-twins. Ngibona inhliziyo ezimbili la, nanka namakhanda amabili, neinyawo zo4. Uyithwela ama-twins bajabulile. Kumele ujabule. Ama-twins ayisibusiso esivela kuJehova. Thabo, bengisacela ukukhuluma nawe bandla. Ngiyacela nje isikhathi sakho, ngicela ukuthi ungamemezi, ngicela ungangithethisi. Kubalekile lokho ukuthi ngikutshene kona. Usufunani-ke manje bajabulile? Thabo bengifuna ukwazisa ukuthi ngikhulela ama-twins, ngiyithwela ama-twins. Pho-ke ngingenaphi-ke mina lapho ngoba ngakutshena phetha kuzona ingane zami lezi. Lokuhlukumezeka emoyeni wami sekunginingi kakhulu. Cabanga ukuthi ngihambe ngiye kuleya dokotela ngoba wangitshela wathi angangi-offer umsebenzi wokuthi ngikline indlu yakhe. Ngihambe ngiyokline indlu yakhe, ngihlale noma thiwa i-backroom yakhe. Ngikwazi ukuthi ngibe nokuphumula emoyeni. Kubuhlungu ukuhlala la abantu bengenandaba nawe khona. Push bajabulile, push abajabulile. Uzokwazi ukuyenza lento, push abajabulile, push. Bajabulile. Ngiyaxolisa ukukutshela ukuthi iwele lakhe elilodwa liyaphila nje li-healthy, alinalutho. Kodwa elinye libambekile bajabulile. Ngikhuluma nje njengoba uvuka lana lithe xhakathisi ngemshini.
Mntanami sebumningi ubuhlungu engibuzwile empilweni yami. Ngicela mntanami ube right, ukhule wenzele umama nje. Ududuza inhliziyo kamama. Umama uyakudinga, ngicela ukuthi ukhule uyibambe iqine mntanami. Ungangishiyi. Odokotela bathi impilo yakho isengcupheni. Ibucayi, ngicela ungangishiyi. Ngicela ungangishiyi mntanami. Thabo, ngizocela ukuthi ungilalele nje kule phone. Ungakulinge ulibeke phansi ucingo. Angisasiyena ke lo bajabulile lona owikho lokho ekhala. Thabo, ngiyakudinga njengamanje. Ngiyakudinga, ngizalile ama-twins akho. Elilodwa umntanami ulwela impilo yakhe esibhedlela akekho right. Ngizodinga usizo lakho Thabo. Koze kubanini ngikutshela ukuthi lamawela kona wami akuzona ingane zami lezo. Kuyoze kube nini? Ngade ngakutshela akuzona ingane zami lezo. Usaphila uzongicafezela uzongitshela izingane zami. Akuzona ingane zami ngicela ngene ukuzwe namhlanje emadlebeni akho lokho. Dokotela, ngiyathemba ukuthi akusizona indaba ezimbi lezo ongibizele zona la e-ofisini lakho. Ayi bajabulile, umntwana akhululama kahle nje. Kungekudala uzophuma la emshinini uhambe nawe uye ekhaya. Engifuna ukukutshela kona bajabulile ukuthi mina kunohambe lizongithatha. Ngizohamba ngihambe ngiye phesheya. Kodwa ke khulileka abajabulile. Uzosala emzini wami uqhubeke nomsebenzi. Ngizoholela ngekuphela inyanga. Ukudla ke yonke into ikhona endlini. Uyiphathe kahle ke bajabulile. Uye ukukhala. Angisho uyasebenza manje. Khulisa abantwana bakho bajabulile. Ulwela impilo yakho, uyimele. Uzame nawe uqashuluze njengomfazi ukuthi uthole ishelter yakho or uthole nje or uhambe uyofunda isicoco esincane esikoleni ukwazi ukukhulekisa abantwana bakho ngoba abantwana bakho bazodinga uma ustrong. Angeke badinga umama okhalayo noma otetema kanje. Uyabona mntanami, lo makoti lo mkhethile. Ayukhethile mntanami, sipatsha leyanto leyana. Into eseyintweni ifundile yudokotela. Lapha mntanami ukhethile mntanami. I cannot wait ukuthi anyathele lamagceke lawa akule ekhaya. The whole doctor azokwenzela mina itiye mntanami. I cannot wait. Hawu ngiyabonga ma ukuthi kana uyambona uphuma la olangasikothe umuntu wami muhle. Yazi phela mayehlela endlini ma ugesi ungekho kuvede kukhanyisa yena. Uzosikhanyisela sonke la ekhaya. Khuleka wena mama wami. Dokotela, sifikile lana sizocela ukuthi usizo. Yazi sesiside isikhathi sishadile mina nomuntu wami. Unyaka wesifolo. Kodwa nje lutho ukuthola abantwana. Angazi dokotela ukuthi ungasiza khona yena ungasiza ngako impela. Impela dokotela njengoba seyishilo unkosikazi sesiside ngempela isikhathi sishadile. Awusibheke awusixilo ngodokotela ubheke ukuthi ke ngabe kushoda kuphi kusele kuphi. Hayi kulungile. Inkinga yikho. Into engizoyenza ke ngizothatha ama test then ke bese niyabuya ke makuphela iviki sibone ukuthi imphumelo ibuye ithini. Babake sengikhiphelile into yokugqoka lapha yana. Ungagqoka sihambe baba wakhe. Umuntu asazi ukuthi kuzohamba kanjani Nkosi yami. Hawu ngiyabonga nkosikazi. Kodwa ke hayi ungesabi nkosikazi. Hayi mina nginethemba kuzohamba kahle yonke into. Ama-result abuyile. Hayi asho khona ukuthi analutho. Kodwa ke into engizoyenza ngizonika i-treatment ezokwenza ukuthi nisheshe nibambe nisheshe nikhulelwe. Kodwa ke nizokwenza lokho nilandela ikhalende enizobe nilomgomo wenu nilandela lona. Baba phela woza isikhathi sekhalende namhlanje. Ilanga lekhalende namhlanje. Madoda. Leli khalende la khona kuze egoga impahla enkulu ke phela ikhalende njalo ikhalende. Hawu, hayi kulungile kodwa inkosikazi ake silandele ikhalende kadokotela. Dokotela, sekuphele 4 years siloku silandela leli calendar lakho kodwa lutho ukuconceive. Kahle dokotela kwenzakalani? Enye indlela engicabanga ukuthi izosiza kunento okuthiwa ithi IVF lapho kuthathwa imbewu yendodwa ifake kowesifazane. Kodwa before kwenziwe lo process leyo kunomunye umjovo wama hormones okuzomela unkosikazi wakho ayijove just ukulungiselela ukuthi mase kwenziwe IVF kube lula yonke into isheshe. Cha dokotela.
angizwisisi kahle lento eshoyo ukuthi kuzothatha imbewu yami iyofaka lapha unkosikazi angizwisisi kahle lento hayi cha kahleke baba angisho wena ongakori manje udokotela mayasinikeza usiza ngisho kudala sizama 4 years zonke sizama dokotela siyaqhubeka sinikeze lo mjovo. Bantwana bami khululekani kuzolunga konke kuzohamba ngohlelo. Imali enginayo njengamanje mengisebenza ngiqokelela ukuthi nina nihambe niyofunda nibo odokotela phela or nithwala iziqu ezinkulu emhlabeni nibo engineer nisebenze kamnandi nje bantwana bami. Hayi wema ngelinye ilanga thina sizokwenza proud khuleka wena ma sikuthanda kabi njengoba nje usifundisa nje ulala uvuka nathi nje mase siyokwenza into enkulu ngelinye ilanga. Baba kubhlungu iqolo baba kubhlungu kakhulu akusukumeki kubhlungu nje umzimba wonke iqolo ngathi angazi nje nginani baba ngicela bandla ungicothozise sihambe siye esibhedlela baba. Dokotela kahle hle kanti kwenzakalani ilokho unkosikazi amaqala lemjova ayisebenzisayo usephatha iqolo lakhe alisasebenzi awuchaze dokotela kwenzakalani kwaba nama complicated esingawazi kwenzakalani unkosikazi wami. Ngiworried lapho ukuthi unkosikazi wakho engadevelopa i-hyperstimulation yini ke lokho dokotela i-condition eyenza ukuba kuvukale ama-ovaries before kukhishwe iqanda. So dokotela njengoba sekunjena ke kuzokwenzelani ithini way forward? Hayi into ezokwenzeka sizomunca onke lamanzi akhona njengamanje asemzimbeni. Kodwa baba into esizoyithini lena phela le procedure le sesizama okwesi4 njalo kuba khona ama complications ahlukahlukene. Kodwa baba into esizoyithini lesiqale kusiwe yini thina yini unyaka we7 phela lo sizama ingane ayikhona izange yenzakala kanje into emandulo. Nkosikazi lolu daba ngeke ngalikhuluma nomama ngenxa yekike esibheka nayo ukuthi singabathola abantwana. Kodwa uma into ayisuggestayo lento ayishilo uthi ake sihambe ke siyowisa amathambo siyozwa laba bamanga ukuthi bathini ungeze ukuthi khona okwasala khona. Bantwana bami anazi ukuthi umama uyiqhenya kanjani ngani njengoba nje senigraduateile euniversity niyoqala umsebenzi wenu omusha kusasa. Hayibo umama uyayiqhenya yazi mina ngangingazi ukuthi ngiyoke ngiphume la kuleli hlathi leli ngihambe ngiyohlala emzini kaNokusho. Phela ma wena uyindlovukazi yethu siyabonga ukuthi usikhulise nje sinowele ngendlela osikhulisa ngayo sibonga nje kakhulu ma wethu. Izinto engangizenza kudala izona esezingivalite ngathola abantwana impilo yami isinzima kakhulu manje. Hayi madoda into engizoyithini le sekumele ngithole ukuthi ngifuna ubajabulile ngiyoxolisa ngizomfuna ngimthole epho bajabulile Nkosi yami nezwe lingaka. Wedlamini uhleli uya daydreama la sengihembeke mina ngipakishile imithwalo yami angeke mina ngihlale nesidadada sendoda eneziqalekiso zango 1960 bani angengize ngikhone mina ngisafuna ilife ngifuna ukumitha mina ngisho ngithini Wedlamini ngifuna ukuba nabantwana ngiyahamba ke manje ngiyakanhliziyo ngiyise ngiyofuna indoda ekwazi ukukhulelisa hayi le ndoda la eblokwe ama case generational case wena noma wakho nanicabanga ukuthini anazi usinento ekuthiwa ikhama eyazi wonke address yonke umuntu ukuthi wenze okubi komunye umuntu iyabuya izocollect so uzokushiya ke kulomuzi wakho ubone ukuthi uzokwenza njani. Eyohamba lo mfazi wami awukho ngizokusho iphutha lami beselile kodwa ke one day wena uzobuya uzela emagcekeni akwaDlamini. Mawethu njengoba ngikubize lapha sizokutshengisa imoto yakho entsha uwelesi omunye zomfica endlini isipho sethu esesikupha sona njengengane zakho wayikhulisa wafa wavuka nathi ma indlela esibonga ngayo indlela esikuthanda ngayo lena. Yawo madoda Nkosi kodwa kokwami noma
emathuneni bangibhekile. Bantwana bami siphe sihle kanjena. Mina ngikwazi nokudrive nje na ubani uzongibambela i-steering sengimdala kanje mina ngiyasaba nginovalo kabi. Khuleka wena mawethu, sikutholela udriver. Kusasa lokho kusayo uzovuka zoqala ukungena la emsebenzini. Kodwa ubani loyo Nkosi yami ozosingqongqozela nje ngalesikhathi emzini wethu sisahleli kamnandi kanje sinethezekile emzini wethu omusha omuhle omusha ceke. Hayi ingane zami. Siyakusiza mnumzane. Bengisacela ukukhuluma nobajabulile. Hayibo ubani lozofuna igama lami Nkosi yami senginezikolodo yini Nkosi yami ngoba phela ngoba ujethi ngawukhokhela nje. Ma, ngicabanga ukuthi ungasondela singangenisa abantu esingabazi la ekhaya. Hey wena Thabo, hey ngiyalingwa yini? Imhlola ngiyahlolelwa. Uwe lo ufuna nemzini wami. Ngicela uphuma uhambe. Mduduleni aphume lemzini wami bantwana bami. Cha bajabulile ungayenzi lonto leyo. Ngicela sikhulume. Hawu ama-twins amahle kakhulu. Wazi ngama-twins amahle wena. Phuma emzini wami. Phuma. Ngicela wehlisa umoya sikhulume. Umzuleke umama wayindoda esingayazi. Sicela ushiye uphume. Cela uphume. Bantwana bami, sinjalo nje story. Wangitha kanjalo ubaba wena. Kanye lo mama omncane, igazi lami, ugogo wethu eyilona lodwa igazi lokugcina emhlabeni. Kwakubuhlungu impilo binzima. Ngasizwe udokotela nje, uMesihlongwane owangifaka ngaphansi kwamaphiko wakhe okwesikhashana, ngakwazi ukuthi ngintete nani. Lapha kuNkulunkulu ngangithandaza umthandazo owodwa ukuthi anginikeze nini impilo. Yize nje ubhuti wakho yena kwamthatha isikhathi. Waqale nje impela exhunya amapayipi ubuhlungu engangibuzwa ngengane yami. Kodwa ekugcineni ke wagcina esephilile naye kahle. uNkulunkulu wangixabeza ngempilo yenu. Waphinda uNkulunkulu wangixabeza ukuthi nathola imisebenzi emihle nafunda nahlakanipha esikoleni. Naku namhlanje bantwana bami sinempilo emnandi siya-enjoya siya-celebrate. Ngisho nanemoto nginemoto eminyango mina wonke. Mina abantu bajabulile sehamba ngemoto. Kodwa bantwana bami ke uxolo mina la ngisiza ngoba ubaba wenu ungamxolela ukuze ngikwazi ngiqhubekele phambili nempilo ngoba beseziningi izinto engenza zona banoma wakhe uma wakhe kena beyangangifuni noma ngibone kodwa kwadinga ukuthi ngisizakale ngilapheke emoyeni ngiqhubeke nempilo. So nabantwana bami angeke ngize nginivimbele ukuthi ningabi nobudlelwane obuhle nobaba wenu. It's up to you. Mina sengintsheni iside lami le story. Mangabe kuukuthi mhlawumbe nelababweni iside niyalidinga. Mangabe kuukuthi nifuna ukuba nobudlelwane nobabwenu bantwana bami konke kukunina. Mina ngeke ngize ngime endleleni yenu. Mina nje okwami njengomzali ukuthi ngisupport konke lokho enikufunayo. Bantwana bami, ngiyaxolisa ukuthi ngaba selfish. Nami ngangisaba ihlazo emndenini ukuthi babe uthina abazali bethu mabezwe ukuthi mina ngahlobonga noma wenu. So lonke lokho ngangikwenza ngangithi ngibalekela ihlazo ke ngathi ngibalekela ihlazo. Kodwa ke bantwana bami kusuka namhlanje sizokwenza ke ngenqubo yesiko lethu lesizulu ukuthi ngizonenzela iziphandla sinamukele sinifake ngokuphelele emndenini nibe ngabakadlamini ngokuphelele. Ngixolisa kakhulu nakweke bantwana bami kakhulu engakwenzayo ngiyaxolisa. Baba siyabonga sijabulile ukwazi. Siyathemba ukuthi ke sizothatha kancane sicathulusane sikufunde lapha nalapha njengoba singakhulanga singahlalanga nawe. Uzosibekezelela ke baba ke indlela uma sikhulise ngayo ngoba ube sikhulisa yedwa kodwa ke njengoba ke sekunoxolo la ekhaya sesingumndeni sizokwenza yonke into eyishoyo nezinhlonipho esifundiswe yona nesikhulise ngayo. Hayi ke kumnandi ekhaya akudliweni ke kujatshulwe. Hayibo musungibuka ngalawo mehlo okusolve uX wena Thabo. Angisasiyona itype yakho nguma wodokotela mina. Iphela kanjalo ke indaba yethu sizocela nisifollowishe on our Facebook page Buzz SA, on our YouTube channel Buzz SA, Instagram Buzz SA_. Siyabonga siyanthanda kakhulu.